I was no. It's cool. Now yes, I mean focus it's a school man. It's a school. Now I don't think it is a seventh. Not now. Nonsense. What if I come and 1 minute? Food, that's good. Me feeling think focus. Focus, bona lo. Lamuthi uqhamuka lapha manaka mshaya. Umthweni nokumbona ngithi khona ingane ehlala nawe lapha na. Ingane malume. Awumazi uthini manje. Khona ingane ehlala nawe ngithi namazi Simangele. U-anti Simangele lo mpofu omkhulu ngithi. Manje uyazi ingane. Ngicala phakathi kwethu sobabili. Ngisola ukuthi ngikhulelwe. Ukhulelwe? Yebo, ngikhulelwe kakhulu. Fesazi wena mfethu ungale ngiyacela bengitshela ukuthi bengithi lento yabo bengingekho nje nginentsolo ukuthi nje nginayo. Solo kungiqalela inkinga. Ngiyacela. No. Yendo yaqala kancane ngephupho ngase ngizwa amazwi ekhuluma nami. Ngizwa amazwi ekhuluma nami ase ngiyabuka ngathi ngiyabuka ngibonisa saphambi kwami arinete ngathuma ngahla hey ngathuma ngahla angizange ngilinde ngathuma ngahla ngana ngathuma ngahla angalala kanjani. Wathi yaza kunakile futhi ezokuhamba futhi umuntu ecabanga uright wona. Hayi futhi angibona mfethu. Sithini mfethu akusakwazi. Ayikwazi. Uyangidida-ke bayi. Yabona mfethu. Indlela mfethu ngiyathi ngayo mfethu. Sithini? Washikila ngaphakathi. Yabona wena mfethu. Yabona wena mfethu. Yabo wena. Sho. Abo mfethu ngikhalela ukukuthengela mfethu ibhodlela. Yabona. Na uyangazi ukuthi angifiki nje lapha. So what do you think? Ngempela ngicabangela kanjani? Khona umuntu okuyilokho ehambile ngaphela umuntu ehambile esuya esitolo uyothenga njalo esitolo abuye umuntu. Sikhulu wangathi nje usangibuyela nalezi ingqondo zakhe nje zokungenzela izinto engingasayiboni. Sidle lapha mawona. Sho mfethu yami ngibambezela sengibuka isikhathi mfethu siphuthume noma ufuna ukugibela mfethu la yibona mfethu. Akubeke la estopini mfethu. Sebengithelenge sauce lava fun mawufuna ukuthetha ngami ithanda ngisuke ehlomendlini yazi ngizange ukuzodlala lana mina ngifuna ipin wena izolala uvuka ekuseni sebesithatha itrip sebengithelenge sauce lava fun sebengithelenge sauce lava fun from eGasi kwehlomendlini. Uyela esitolo nje wena singathatha isikhathi eside kangaka uyakothenga nje lapha. Buka ubuya uphethe lutho. Awu phela ngiwathula ngama-chips nje ngithi kade ngiyokubhela ama-chips. Ebo sikhulu wena sikhulu nje isikhulu khona into ezokwazi ukuyenza. Ngisho ngikunika imali ukuthi angidlali angihleki isikhulu angihleki. Ngisho ngikade ngikunika imali ukuthi hamba othenga ke sengithuma ngeyami hamba othenga uyahleka into ebengithume yona. Isikhulu sabuya nezingqondo zakho futhi. Ngibese ukahle ngengqabana. But yazi ukuthi akukho right ukuthi usikhulele. Phinde uphatheke kabi. Kusho wena nje usho ngoba manje manje izinto ezingiphatha ngizoyenza njani? Mamela phela. Kade ngithi nje ngifuna ukushayisa soft life, yabo. Philosophy life, ngokuthi lokuphatha nje ama-fried nje. Yekuba boss, yabona lento yakho ngeke ulobele ufuna ukuxatshana noma singeke isidingo. Kodwa ngiyokuthengela ama-fried. Wena wenza izinto ukuthi sicabane sikhulu. Akakavulwa nje laphana mfethu. Sengiyafika lapha akavulwa. Kodwa bangisethela. Isikhathi singaka. Bayangisethela khululeka. Ngifikile bengavuli bavula bangisethela. Yabo lona mangabe emva kweminyaka emzuzwana nje
zobe sengithi qwe manje ngithi angizochilla nawe nje kancane yabo Lord hawu buka nje bese inwele zakho Lava you okay. sazi man Are you okay? Yeah, you okay? Mama, you okay? vele zolo ubuye Hey boss khulumela uphuma nje ade ngocheka abangani bami futhi hayi ofuka umthatha ungibeke la endlini yakho mina yena phela manje yini siphi isimanga la endlini ungazuthi indle engaka manje ngathi ubona amabhilidi besiphila so2 wena ukwazi ukuthi wena akakapheli ngisho unyaka usunomuzo omngaka mfethu basikhulu flat screen buka nje Ngisikhulumela ngifana nawe esikhulumela ngiyasebenza mina njoba ngisho ngithi ngidinga umuntu osebenzayo ngoba nje ngiphila lempilo engiphilayo ngoba ngiyayifuna ingakho ngifuna umuntu esokwazi belana naye hayi umuntu ozophuma ehambe ehlenyuka lana lemconjwana lentombazana ngoba kusho ukuthi ubambezelekile kanti ulibele yona lentombazana ezacekayo wena umthetho wakho ubuthi ubusangilokhuzeni wena kanti wena ubungizela ukuzongithethisa yini cha bengakubizela ukuthi ngizokuthethisa bengakubizela ukuthi wasuba rafu kanjena mfethu hawu phela angithi uyazi mfethu ukuthi uma ngabe sihleli ndawonye fasihlale uhlala ukhululekile ngithi ungalobe mfethu manje usuqala ungenza ngingabazi mfethu ngibe zoba nisho kanjani uthi ingane yami le wesikhulu uchaza ukuthini musho njalo ukuthi uzokwenza kanjani uthi ingane yakho phela ngithi yakhumbula ukuthi wena unomuntu wakho owawulokhuzela the first time nje sixabana yakhumbula ukuthi kwenzakalana ngithi kusho isikhulu mina lengane ngoba ngithe yakho nokuyingabazi kusho mina bengizosuka la ngisuka khona ngizokutshela ukuthi mina ingane yakho ingane ayizi ukuzalwa lo ngane le bona ngathi akuyona yakho indaba ungijwayele kabi isikhulu bona usuqalile cha sho phela iyona usuphuma kuyona le ntombazane yakhe yakuxisha ingqondo ngoba nje lokho uma uphuma kuyona wathi wesikhulu ngikhuluma nawe njalo wena ngizakubeka icala wena nje futhi akekho nawe futhi kuyafana ubungijithela le nto wesikhulu awumancane yini manje wesikhulu cha ifuna kusebancane wena ngikhuluma nawe uyahamba inkinga yakho manje ngeke uzungitshele nje wena ukuthi ngesikhathi sincane kanje usunomuzo ongaka impilo engakwazi mina ukuphilisa yona wesikhulu angiyamqala ukuthanda nomuntu onomona sheshe wena nje unomona nje uyafa awukwazi ukuthi ungibongele ukuthi okay ngiya improve njengomuntu umona ngicela unganginika amathemba ngeke sikhuluma ngani ke manje sikhuluma ukhuluma ngani kungabe kunebless wesikhulu mina ngihlangana nendaba zami mina ngiyasebenza wena ngathi udla mina usuthi mina wondliwa yimi ngikutshela wesikhulu ungazo nje sengathi lokho afforda le into ezokwenzeka manje yini ezokwenza wesikhulu soxabana manje into ezokwenzeka cha usiyangicela ukuthi ungitshela ukuthi mina awukholwa ukuthi ingane yakho yonke lento nje iyangiyisa uyakhuluma ngithini manje uzokhuluma kaningi khuluma ngekwazi ukuthi bese ngesikhathi esincane kanje usuphila impilo engakwazi ngisho nanokuthi ngiyakwazi ukuthi ushaype isjob lapho sebenza khona ushaype isjob ngeke uzukwazi uyayazi indlela uyayazi indlela engiseva ngayo imali mina usuwazi wena yonke into yami wena uyayazi indlela engiseva ngayo imali mina ukuthi mina wena nje ayi cha shem angicela ngizokuthiwa umuntu uyathandana nomuntu abe nomona ayi cha bona ngibonile ke namhlanje hayibo sikhulu kana leyo ukuthi musuze bangazi ungimangaza ukuthi uthi ingane akuyona yakho mina bengasola ngisuka khona abantu ezokwenzeka manje uzophuma ngami ngoba uthe uzoba supportive kumele mina unginike ithuba lokuthi nginakekele ingane yami that's why we need to kumina ngiphatha kanjani into ukuthi wena ingane awukholwa ukuthi eyakho yonke le nto leyo nginesho ukuthi nginesho ukuthi ingane yami yakho kuyoba kuhle ukuthi leyo ngane yami because uyazi ukuthi mina kuphela kumani baba and uyazi nami ukuthi njoba ngangikutshela ukuthi isimo sami sinjani so manje mina ngijabulile njengoba ngizoba nomndeni manje and ayingiphathi kahle lento ukuthi ngisingafika cha kodwa indlela okhuluma ngayo ikhombisa ukuthi ujabulile so ngibuza ukuthi ingane esikhulu ngiyavuma ngachitha kodwa not like khona umuntu owafa and stuff kodwa nje ngiyavuma kodwa ingane ngiyakwazi ukuthi yakho sibahle hayibo ongalinda kangaka manje wenze njani ayibo kahle ngeke nje uzudukela kusobala kabi la uzobona nje igethela iminyama inamba khona number 312 yeah okay hayi ngizokubona okay kuleka nje uzobona nje kusobala igethela iminyama lona lo igethela iminyama okay alright sengiyakubona imake ngiyeza hey friends angisadukile hayibo bengithi unehaba mengabe uthi kanti kuhle kahle ke sesiphi isimanga kanti kuhle
kanjena. Hayibo ona na uyabona nje ukuthi kuhle kanjani unjani ona. Hayibo. Usuduke waduka nje khona la. Hayibo sengiduke ngaduka la elokushini ngixoxelwe Imake awusho-ke kanti ukuthi usu-upgrade kanjena mngani. Akufani amazinga akufani kodwa nje uthi usubabaza ngaze usubona isimanga nezimangaliso. Hayibo ona na uyabona nje. Abona screen ona. Isilingi yakhona ona. Manje ngoba usubabaza kangangapha lempilo ngayifundisa wena. Babaza ngithi uyazi nje geli uyazi nje na. Lepe ngifaka wena kulezi. Kaze ngajabula ke. Kuningi ngisazokuxoxela khona kuningi. Ngicela ukuthi kumele ukwazi ngoba nje hayi. Ngicela ukuthi ngempela ungixoxele. Nindaba manje masusulungu ozangathi ngiyangazi. Hayibo ngixakwa into songadi wakho ngathi uphuza umqombothi lana. Kwenze njani? Hayibo wesikhulu. Yini ke nawe nojeke ke inkomithi zikhona ke manje siwehlenyuka nojeke kodwa sikhulu yazi ngibonisa izinto uyangithusa wenza izinto ezithusa nje angazi noma masubona abantu ngathi uyasangana yini manje ngoba phela ujeke ukhona. Kusami ngiyalingwa emhlabeni ngiyalingwa into eyaziwa ukuthethisana nami nje. Wesikhulu yazi ngiphazamisa ngibukane nemuvulo obubhizi uthethisana nami nje. Wena uphazamisa thina ngoba asakwazi nokukhuluma uyehlenyuka nojeke ngathi manje ngane uphuza umqombozi. Njalo ke makhona abantu ke kumele kucace phela ukuthi uyangihlula hayi siwuhamba ekhaya khona nje indaba yakho. Unjena ke nje akezwa wenza izinto ezithusayo angazi nje angazi ukuthi indaba yakho. Understand we ngoba phela bengithi nje uEric uphethe kahle. Awungeke wesikhulu ngalapha wenza into oyibonayo amaglasi akhona lapha ekhabetheni awungeke njengamanje awusinikeze isikhathi esabesifazana ubone noma uyapheka noma wenze njani okwenzeka lapha. Awungichazeleke kodwa nawe ke nalo songadi ke nawe nalo songadi bengitshela ukuthi level yakho iphezulu kabi. Bese kwenze njani ngempela? Phela akuyi ngaloyo nto lo abangicela ucekisela mngani nami ya. Okay Eric ngiphethe kahle and nawe uyabona endlini unginikeza izinto lezi ezinhle nje yabona. Kodwa manje usikhombisa. Umntwana drive ipolo on a polo. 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 Umntwana drive ipolo bophethe. Wena ke ngizopheka kanjani la ngiphele ini kwaphela ngibona lutho mina la. Into engiyibonayo nje izinto efancy nje la. Izinto ngibona nga2, nga3, nga4. Amaglass. Hawu uphekile la. Ngicela uhlukane nami lapho nje unginike isikhathi usinike isikhathi sethu. Angazi lapha namanucleus wena. Akahlupha wema. Uyahlupha namuntu uhlala nje ukubuya ne-fried la store la 6 rand i-fried. Kodwa nje yonke into obona etafuleni uyadla. Yonke into obona ebhodweni ufuna uqeda yonke into nje hayi cha ngeke. Hayibo kodwa wena ungixoxeleke kwakwenze njani nawe nalo songadi ongaphela ngitsho uthi level yakhe iphezulu njengoba sengichazela ukuthi yabona ngiyamthanda usikhulu yabona angikwazi ukumbona nomunye umuntu yakhona kanawo amandla akenzi ngalendlela engifuna ngoba uyazi wena ngifuna umuntu osebenzayo umuntu esokwazi ukuthi simithane halfway abona kodwa manje phela anganiphela ke anganike phela onake unayo phela nje indlela ukuthi ke ukuthole lokho. Kodwa phela fanele ngimnike isikhathi sakho yena umuntu inhliziyo yami yena umuntu emdingayo. Eric ngenzela yonke into nje kumnandi nje ngiphilisa le yampilo le engiyifunayo. Kodwa manje usikhulu ngakufundisa. Usikhulu kodwa ngiyamthanda. Hayi ngeke mina ke awungi-understandiseke ke njengoba nje umtshele indaba zokuthi phela yabona iyona nto engikhubaza umoya yathi angikwazi nokulala mangithi ngiyalala umbhede uyarounda nje yabo ukuthi mayengathola lento ukuthi kodwa manje iyona ndlela engizama ukuthi ngimbambe ngayo njena amazi ingane uyayithanda futhi uyayifuna. Ayi mina ongisa-understand ke kanisa-understand uzobe umama ngani ovela ngani nalutho nje nalona ngiyafana ngiyamthanda nje inhliziyo uyabona nje okay ngiyabona ngoba ngisho Eric ngenzela yonke into kodwa manje nje akanalo yanto ukuthi nje manginosikhulu abona nje lo umuntu manginayo. Mina mngani ngithi impilo lena mengabe udinga zonke lezi zinto lezi okumele ukuthi ube nazo ngizocela nje ukuthi ufocus kuzomela ukuthi uye nje kuEric kube uyena umuntu omaziyo ukuthi uyamjabulisa njengamanje. Hey madoda sikhuluma kokubona. Awenze njani sibuke singaka?
energy. Ngeke ayikhona le. Ay, ukhulekani inkabi yami. Ngisikipha ngathi sinolile manje. Ego take it. Men of the house. You know. Eric ngimfini njengosikole. Okusalayo kumele ukuthi udle Nonhle okusalayo kumele ukuthi udle. Ngiyasenziwe kodwa mngani kumele ijabule mngani ngeke ngizwe ngikwazi. Angikwazi ukumbona yabona nje angiphathi kontomazane besehle enyuka naye. Yabona ngibone ngaleso sikhathi ukuthi angikwazi ukuthi nje ngiphile ngaphandle bengisangana nje straight. Yabona njengamanje sengithola i-chance ukuthi ngikwazi ukuthi ngimhenge ngengane and ngiyambona ukuthi excited manje nje angikwazi ukuyeke ngicela ukuthi ke nje wena Nonhle ungitshele kahle uzowenze njani ke pho njengoba nje umbona lo sikhulu wakho ukuthi umantarabula nje kanjeni ayikho into azokwenzela yona empilweni uzomisa kanjani ke pho uzomisa kanjani hayi icebelo zakho kodwa Ay, manje ngiyakuzukholwe baba. Ngizobe nginoJune Juna 1 manje kuna. Usazi indaba. Unonhle la manje imparayo bempethu inkulu inkinga mfethu. Bayi iye hayi. Manaka ibambe lapha esikhulu usho muphi uNonhle lo engimaziyo. Lo ngifikelela naye ngale la. Yena yedwa lo bengimlethe kwena. Ungilethele indaba ezimnandi mfethu ngale lalanga mfethu. Akakutshela. Usikhulu manaka kanti kwenzakalani mfethu ngempilo yakho kahle mfethu. 1 minute nalo muntu onihip 1 minute ngiqabene nalo muntu manje sethi uphulele manje. Hayi bambe lapho wasivuka ngolaka manje kwenze njani? No mfethu yabona. Ngiyabula kolganga mfethu ngitshela indaba ezimnandi sizoba nengalo mfethu. Kwenzakalani? No mfethu yazi ukuthi impilo yami mfethu imile nje manje. Yabo mfethu ngimile la mfethu ngifikela le moto anginawo mfethu umona yabo bra wami anginawo umona yebo lonto le. But manje mfethu uyasazi simo sami mfethu ukuthi ngibhizi ngifuna mfethu nolokhuzana nami mfethu manje nami akuthiwa akekho mfethu la. Angikholwa mfethu uzohlala ukangena nje lapho. No mfethu sekhona abantu abasha mfethu nazi ingane ngibuzile mfethu ngiyamazi umuntu kanje bathi umuntu uhambile mfethu asenze kanje yabo asihambise lapha endlini mfethu yabo ufuna ufike ubone ukukhazi empethu yabona yabona ikilipi yinomuntu ke manje yazi isikhulu yangithuza ndingu yazi isikhulu mfethu uma ngabe ngithatha ngibheka mfethu izinto bengisazozenza mfethu izinto engisazenzela ingane yami mfethu ngibuyisela isikhathi silahlekile mfethu ngakwazanga ukuba khona empilweni yami yabo mfethu manje into zami ibhlungu kakhulu mfethu yabo angikwazanga ukuba khona empilweni yayisakhula but nawe bengizozama ukuthi ngenze ukuthi ngibe khona mfethu kulesi sikhathi ngithi make up for lesikhathi silahlekile right now mfethu nje manje uhambile lo muntu ngeke uzomthola yabona uzomthola futhi leka asithi mfethu la siyabi kahle ufuna ukubonisa offline lapha mfethu ngiphilisa umama mfethu mfethu abakuzobayithaba mfethu akuzobele yini sabesa sikamlena nje ngamlelayo isikhulu hayi wema abana nje ubusubuka isikhathi ngiyazi usukhulume yokuhamba ke manje uyayimshinga endlini lutho be isikhathi sambile kunezinto ezincane nothi ngiyozenza lapha endlini nawe uyazi ukuthi le mpilo idinga ukuthi uhlezi unyakaza osemgaqweni lo futhi yabona ngishema ngifuna uqamba mama yebo yabona yabo lokho engizwane nawe nje impilo yami nje yabo nje ngiphila le yampilo le angina stress ngisho esincane yabona nje ngoba ukhona
yabona ngizolala ngithi zwini noma usikhule ngangistressa kodwa mangibone wena ngiyazi ukuthi ungitshela izinto ezingenza ukuthi ngibe ngcono ngoba nje angazi ukuthi ngikhona for wena njalo noma yini ngikwazi ukuthi uphuma ngoba hayi cha labo bade ngiphila nabo because umuntu uyokujaja ungazi ukuthi wenze njani uzunqene ngisho kumxoxela sikhona manje na ngizokufundisa life ngizokufaka ey'ntweni ona uyazi ukuthi I got you njalo uyazi ukuthi ukhala lapha ethi sangiyazi Mana-ke ikuphi la? efethu ungathatha udoli Udoli wani futhi manje la? Singithumele khona charge influence njengoba lo muntu omlisa lapha kumina wena fethu into eyenzeka yabo Muphi umuntu lokuzana naye into yakho lokugula ngekani lo muntu ayabona usuqalile manje mana indlela ke le fethu indlela nkosi yazi kwenzakalani fethu uhlala la fethu hlala ile nto engithusa futhi abantu abangithi ngilande wena kabi yakho yiko mfethu ngifuna ngokuyisa impela mfethu yabona mfethu lo muntu fethu indlela asebenza ngayo ngeke afford le tafula njengoba mfethu engibona ama screens abona ke lokho angazi ngikubone ke lokho mfethu lo muntu wakho mfethu ngiyamazi akasebenzi yabo fethu yabona mfethu kutshela manje yabona mfethu seziningi kakhulu mfethu ezenzakalayo manje uthi ukhulele futhi manje mfethu ukhulele mfethu kodwa ngizobitha hayi mfethu yabona ukuthi ngijabulisayo mfethu yabona mfethu singibabi no skolo mhleze inkundla la kuzolimala skolo manje lo muntu mfethu ngezwe ngawuthi wambambe ekhuluma nefoni mfethu ekhuluma nomuntu ethi akakwazi ukuthi bayiyekele noma khona umuntu semlimazile right now njengamanje mfethu uhlele emzini omkhulu kangaka lo muntu akasebenzi yena nawo usebenzi mfethu manje uthi uyithathe lezi zinto lezi mfethu tshela mina skolo ngiyakutshela le mngani nje udaba lunjalo kodwa ke engeke nami sengikuphelezela lapho la ngifike phela manje nasi lesisidina lapha endlini singimele ngizothi mase ngabe isikhathi eside singibuza ukuthi ngiphumaphi hayi usangiphelezele kancane kanje yabona lela body lela ya mengabe ufika khona nje uyajika uthi lapha endlini yesithathu kanje mengicabanga ukhona ke lapho la engisakhona okwamanje yena oni I hope ukuthi uzoba right kodwa sithando sami ngizoba right mngani ngiphethe wena hawu uyazi ngizocela ukuthi nje ngempela uyilungise olento yakho nalo yakade boy wakho lapha endlini ngoba uyazi ukuthi uEric sazana kudala naye angifuni ukuthi ngiphoxe ebantwini abafana noEric uyazi ukuthi umphanto lona ngiyaxoxela serious and futhi kuzomela ukuthi uyilungise le ndaba yengane because ophela la uqamba mama ngitshela ukuthi ngilungise kanjani ngendlela esingenza ngayo ngane wena usomacebo phela nawe uqhamuka ngeke ufike ufike uthi angiyeke into ethini uphinde ungangitshela ukuthi futhi ngiyenze kanjani sizoyilungisa sizobona kodwa kwenzenze njani egcineni kodwa nje kusala kuzomela ukuthi ushiyelwe ngolunye usuku ovela aqhamuka ekuphathela amazambane namakabishi wodwa njengoba umbona nje kungazi ukuthi usebenza engadini ngiyakutshela okay ngane oh bye alright sithando sami nano yando yaqala kancane ngephupho ngase ngizama ukukhuluma nami